Isifo sika-Parkinson senzeka ngenxa yokuntuleka kwedopamine ebuchrosheni. Idopamine iyikhemikhali ekhishwa ebuchosheni. Ngenxa yenqubo yokuguga, ukukhishwa kwedopamine kwehliswa kubantu abaningi. Lapho idopamine incane ebuchosheni, abantu abahlavulela isifo sika-Parkinson bayo. Iziguli zibona ukuthi zingaba nokudlikiza okuncane, ukuqina kwezandla nezinyawo, ubuso obufana nemaski obungenazo izinkulumo, futhi zingaba nokuhamba kancane emisebenzini yazo yansuku zonke, njengokuhamba, ukuhlikihla, ukugeza, konke kuba kancane. Lokhu sikubiza ngokuthi CT, izimpawu zemoto. Bangaba nezinkinga zememori, noma kwesinye isikhathi ukuguquguquka kwemizwa, futhi bangaba nokufana izinkolelo ezingamanga, izinkinga zokukhuluma, izinkinga zokugwinya. Kwesinye isikhathi bangaba nezinkinga zokulala, isidingo esiphuthumayo sokuchama, ukuvama, noma kwesinye isikhathi ukungakwazi ukuzibamba, kanye nokuvama ukuqunjelwa, kanye nesifo sezinyawo ezingenakuthula. Lezi yizimpawu ezingezona ezemoto ezivame kakhulu ezingavela ngaphambi kokuba kuqale izimpawu zemoto kwezinye iziguli. Asikwazi ukuyelapha le nkinga, kodwa singakwazi ukuyilawula kahle le nkinga. Ngizocela zonke iziguli zami ukuthi zikale ukudla kwe-Mediterranean. Ukudla kwe-Mediterranean kusho ukuthi isiguli kufanele sibe nezitshalo eziningi nezithelo, izithelo ezomisiwe kancane, amafutha e-omega amaningi enhlanzini nasezinkalweni, kunciphise amaswidi, futhi uphuze amanzi amaningi. Into ebalulekile ukuthi kufanele wenze ukuzivocavoca njalo okungenani imizuzu engu-40 yokuhamba nsuku zonke. Uma ungakwazi ukwenza lokho, ekuseni imizuzu engu-20, kusihlwa imizuzu engu-20 ukuhamba okulula, nokuzivocavoca ngezandla ezikhululekile kwanele kakhulu. Into ebalulekile manje, sesinemithi eminingi ethuthukisiwe yesifo sika-Parkinson. Sinezidakamizwa ezihlukahlukene, futhi uma izidakamizwa zinganele, sinemithi ethuthukile efana nokuvuselela ubuchopho obujulile, kanye nemijovo ye-apomorphine. Engingakwazisa zonke iziguli zami nge-Parkinson ukuthi nakuba ingelapheki, kodwa ngokwelashwa okutholakalayo, singakunikeza impilo ecishe ibe seduze nje evamile, njengawo wonke amalungu omndeni wakho nabangane. Ngiyabonga.